Asiqhubeke sidlale, siqhubeke sidlale, siqhubeke sidlale. Kora wena, kora wena manje. Dlale, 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 dlale ibhola, dlale bam. Bam. Hey. Elina bafana. Soqinisa ngizobuya senitholile umuthi wakhe. Ngiyayiza lo muthi. Ayazula. Sheshani bafethu, sheshani ngempela ngoba uyaphindeka. Now, now, go. Iphinsi inyalwa la. Hayi ehla wena. Awuphethe awukahle, awulanda umuthi nawu lana. Oh, Sheshani mina sheshani. Ehla. now. Sa. Kade kulindile iqiniso yathiwa into. Chomi. Ayo chomi nge-Brexit. Ngithunywe uma. Ah okay chomi. Sorry, my sister. Chomi buya ifoni. Yebo, Thuluzi yakho. nge-Brexit. Sekuxeze. Cha ngizoyihambela. Ayikhona nje imoto la egcekeni. Ayikhululeke ngizoyihambela. Okay, iyazi ngikhohlwe ifoni yabo ngithatha inamba yakho ngoba ngathi uyayitshela. Hayi khululeke ngizoyihambela. Manje uthini thina? Hayi, ngingathatha eyakho. Angiyiphethe ifoni, angiyazi ngikhaya. Awuyiphethe futhi nepeni. Angiyiphethe, angihambi ngiphathe ipeni. Hayi ke shuthi ibhadi lakho. Okay, sibuye sibone. Yazi ngibona uJesu ebusuku. Awunyama so. Hayi ngeke unamanga. Angithi mina umfundisi lami ngazi yonke into. Manje wena yini Smiland? Wena ubabazani-ke wena? Yimina engazi. Uma usho ukuthi wazilona usibingele ngani futhi. Ngifike ngabingelela kahle lapha mfethu. Mfethu, ngingakhuluma ngesonto mfethu uyasonta mfethu. Mfethu, usuyasonta mfethu. Ah nangu umfundisi mfethu. Mfethu sigoqo. Mfethu, yazi mfethu nami ngifuna ukusonta mfethu, nami mfethu sengifuna ukusonta. Uyiphara nje usungasonta. Ugeza nini khona ngoba usagqoke iy'gqoko zosikhotheni nje. Mfethu ngibiza ngephara mina mfethu. Bafethu ngeke hayi ngikhathele hayi manje. Hayi sala kanjalo. Ayikho yakho ngithi thatha mthatha imali. Ngizoma ekhaya ngazi. Kodwa ngiyashaya mfethu. Ma, nje Hayi kahle wena. Ah hey hey. Manje, manje, Minister. Njengoba nje kodwa ukuxolelana nini? Ubaba, ubaba, bafethu. Hlanganaphi-ke wena-ke masixabana? Hlangana xakwa yini? Xakwa yini? Hlangana uyasiphaphela wena. Wena kusiphaphela. Masijwayele wena. Masijwayele. Sikwazi nokwazi sizani masijwayele. Wena ungangihluphi. Angikuphapheli ba. Ngamina mfethu. Yini wena yini kumele ungibatabotazi intombi yakho. Nawe kancane kancane nje. Uyafela yini? Welwa yini? Sihambe nisesontweni. Sokwenzani esontweni? Sisonta ini? Sonteleni. Eh, yazi ngisile. Ya ya. Sizoqala lesifundisi. Yini lenza? Wenza kanje? Kanjani? Eh, kanjalo bafethu. Hambe lapho Sifunda kanjani? Sambele umgqibelo. We, naso-ke leso sithuthi esithenga uma sihola iqolo kuphela. Ngeke nje uzusibone sithenga ungaholi iqolo. Usekhona abantu abantu. Unesibindi sokuthenga isitolo. Ngiyamsaba lo mjini. Sama-Joker 3. Right. Hayi, athi akuhambanga. Yeah. Wow. Wathi wama. Ngcono uma vele umsaba. Mfethu, bathatha ukuthi angimsabi. Mfethu bengiyidlalela mina ngimsaba lo muntu. Nawe ukuthi ngingakanani. Mina ngingakanani. Buka, namanje uyaqhubeka uyamdelela. Ngizwa ngabafana bami ngithini? Ilo, kuthiwa kuthiwa bohola iqolo kuphela, and uyahlupheka. Musuqamba amanga. Wena uthiwa umsaba nje. Waze wathi buka umngakanani mina ngimngakanani. Mina noba uthuba niyaphikisana. Mlandeleni. Mfethu ngoba kade efikile manje usenza kancane yazi nomjitha sothi sixabane. Hayi umuntu kade yenzile mfethu iplan ukhanda lwakhe se ey lo mjita mfethu enza kancane. Ey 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 ey. Ey Hayi relax. Kodwa lo mjuthu sijwayelayo, isipani kodwa sasosithola umjuthu sijwayelayo. Ya khona uqinisile mfethu isipani sikhona kodwa lesi besizokhokha kakhulu. Yo bafethu, yo bafethu, leyangane bafethu, yo, phela ngihlanyisa leyangane phela. Iye bese ngidinga nini yo phela ngane bafethu, bafethu. Kodwa bafethu siyaxolisa bafethu ukufika late bafethu emithingini bafethu. Kodwa phela leyangane bafethu. Njani? Yazi le nto le esenhliziyweni yami, nami ngiyahluleka ukuyi-explain. But I feel like ngiyakuthanda. Yazi, ngifika. Yo, ngithini ngale? Yo, angazi ngithini. Bafethu, yini nangidinelwa nje bafethu. Nisho ukuthi ngibhede yakho nje kufika late nje bafethu. Awu bafethu ngazi ngadlala bafethu, awu bafethu. Cela ke ngidinelwa kanje bafethu, okay. Awuyabona la seliyaqala ukushisa manje bafethu. Imithi singayishintshe siye kwenye indawo. Sihambeni bafethu. Eh nani nkuncekwa nani hayi. Bafethu mani kancane. Sesifikile nje, sesizofika kulo muntu. Yabo, akhulume noma kanjani. Hayi hayi yes. Ah, sawa. Sesifikile bafana. Yena Hayi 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 bafethu. Yena qiniso ke la. Msaba lo muntu. Buka mina ngithethe ngisho kunani naye lo muntu. Ngisho manje ama push up afike ngisho kuthena. Hayi bafethu. Hey bafethu. Ngimoshela isikhathi sami. Ngihambisa yonke le ndlela le. Ngiletha kulo mkhufeko. Weqiniso. Uyasajwa wena. La mina ngikusaba. Nawe ngikuthembile mfethu uzongiletha kulo muntu. Hayi. Bafana. Kwamele ngidile nawe. Ngeke. Ngibona ngathi untente. Eh, ngiyakukhuza mfana wami, sazomazi. Hey, ayikho into engizoyazi. Mina ngimnqendo manje. Akamazi lo mjidi uqinisa. Uzomkhahlela uzongakholwa, ne? Ufuna ukubona ifilimu. Athi ngithuke. Lalelayo mfana omncane. Ingathi umuntu uma ungamazi uqala ngisho ukumbona, umgijimele ngathi iqanda lejwayele ukuphihliza kini uma uthi usamaqanda. Ngafrostana. Lalela mfana wami. Mina nawe uma ufuna siphenduke uTom and Jerry, lo mdlalo sisangawudlala. Kuyacaca mfana wami ukuthi awungazi. Nje kusithiwa qiniso nje. Kuthiwa qiniso kayi-one. Okwesibili ngithole ehlathini. Okunye-ke futhi, ngokuthi esiyinsizwa wena, bendoda. Shala. Hayi, lo muntu. Hey, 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 ngivula abozonza nje. Abona into yakho ungalaleli man. Qiniso. Manje senzenjani ngala bantu abayoziphatha? Hayi. Uyaphila yedwa lo. Mhlawumbe uqulekile. Into esisile angithi yazini. Uma esevukile. Ngimtshele ukuthi ngiyazi ngizothola angithi. Ngimthole edladleni yabo. Ingare ilimele. Aze ngidabule. Okay. Nize naye. Landeleni. Ayilutho. Mfana ufuke ngijwayela kabi. Yabona, indaba uyimpimpi wena. Indaba uyimpimpi wena. Indaba utshela wonke umuntu wena ngami wena. Indaba uyimpimpi wena. Mina ngenzanga lutho mina. Wena uyimpimpi nje wena. Uhamba utshela wonke umuntu wena ngami wena. Izinto engizenzayo wena uhamba utshela wonke umuntu wena. Ayi, angisekho emotweni. Indaba wena ungijwayela kabi. Hawu ngeke, angisekho emotweni. Wena awujwayelana. Ye baba, uzwa mina ngicongela. Kube uhamba utshela wonke umuntu wena ngami. Ujwayelana. Aphinde ungijwayele.